Mbukelo khona ekhaya siyakwemukela la kuma channel kaMthandazi Dlamini noma uthiwa ukude kangakanani siyakwemukela ngwalapha ekhaya-ke Eswatini lapho ngitalwa khona but ngihlala ngisePitikitifu eMpumalanga ngikhonza eZion Church ekuphileni. Ngimthandazi ngiyaprofetha online ngiyatholakala futhi ePitikitifu na ungidinga. Mbukelo khona ekhaya ngiphethe-ke insebenzo yami la ngase ngivule nevesi elikhuluma ngobunyanga nalapho khona umuntu ethize owayegula wayengadingi khona uNkulunkulu wayedinga izinyanga noma abalaphi bendabuko abe nenkinga yenyawo la ngaphansi lakhe lanesilonda. Mbukelo khona ekhaya la makhandlela lanka-ke njengoba uwabona so ikhandlela eliyelo limele amadlozi, elibovu limele nje mhlawumpe into engaba yinkinga empilweni yakho, eliblue limele isibhakabhaka limele imimoya ithunywa emagama. Makhandlela elimhlophe lona limele ini impumelelo noma-ke inhlanhla. Mbukelo khona ekhaya okuningi ofuna ukwenza kufuna ukudibanisa nani nempepho. Mbukelo khona ekhaya impepho la ekhaya ikhona insebenzo kaMthandazi uDlamini mawuyifuna iyatholakala futhi uyayi-order akusiyo inkinga kakhulu. Mbukelo khona ekhaya impepho iyatholakala ekhaya futhi-ke isihlanganisiwe imixiwe lena mpepho iyimali. Mbukelo khona ekhaya sibuye futhi la sibe namanzi, la manzi lawa mbukelo khona ekhaya akusiza kakhulu. Uyawaphuza ungawathela emanzini akho ekugeza, uyafutha futhi nangawo amanzi enhlanhla, amanzi empophoma, amanzi edamu aklina. Nawaphuza nje udiva ngathi nje uyabona ngesidingelo zakho iyaphakama kulamanti langa, amanzi anamandla kakhulu mbukelo okhona ekhaya. Namhlanje futhi-ke saniphathela-ke futhi-ke imbiza, nansi imbiza nayo uyayibona. Uma ubona inkinga yamaphimpuzi ebusweni iyawakhipha ibe right, uyayiphuza or wesimame uyopha awustophi, phinde futhi iklini ikwenze ube nemchamo lo kahle, phinde futhi ibuye ikwenze ukuthi ube nephunga elinukayo liphele, ube nephunga eli-right, iyahlala kuwe emzimbeni wakho lena mbiza lena. Phinde futhi ikline ini isibeletho ugcine futhi usheshe uba nengane kulena mbiza lena ngane zakwethu, iyasebenza kakhulu lena mbiza le. Mbukelo khona ekhaya. Sibuye-ke sibe nale bobaba le mbiza lena iyaklina kakhulu futhi kini bobaba, iyakhucula konke ukungcola okukhona, ngaba i-discharge ngaba yinini, iklina futhi necolo. Le mbiza lena iyakwenza okuningi nayo futhi okwehlukene but imbiza azifani, zisebenza ngokungafani. Mbukelo khona ekhaya. Sibuye sibeke futhi-ke nesigezo enisazi kakhulu lesi senu. Mbukelo khona ekhaya wakwashonela wakhipha isisu nebhadi nemasho nezitho into ey'ningi. Lesi gezo simawugeza ngaso sigucule yonke into embi sikwehlise lise into enhle empilweni yakho. Mbukelo khona ekhaya. Sibuye futhi sibe nebhodlela-ke lesithunywa noma kuhlambulula idlozi noma-ke isithunywa sakho fasibhaboko kuboniswe kuhlanganisiwe. Mbukelo khona ekhaya ongakucabanga amaphakama yonke into ihlanganiswe le bhodlela leli nakhona futhi nawo lokho mbukelo khona ekhaya kuyatholakala. Mbukelo khona ekhaya phinde futhi-ke la sibe nentambo. Intambo lena inamandla iyakuvikela entweni eningi ezitheni emashweni emabhadini, iyakuvikela intambo into zakho zikhanye zihambe kahle ngendlela efanele. Mbukelo khona ekhaya nako okunye futhi-ke locksmith wenhlanhla, locksmith ukuthi uthandeke, uthandwe ngabantu, ugeza ngawo futhe ngawo uphaze ngawo, uyasebenza kakhulu locksmith kaMthandazi uDlamini usekhona akayindawo la. Sibuye futhi sibe nani nesicitho. Mbukelo khona ekhaya siyatholakala lesi citho lesi, uyageza ngaso futhi angasiphaze ngaso. Kahle esinye nofuna sikusize kahle kakhulu sihamba nale mbiza le, kuyahambisana ofuna kuyiklina mawuwesimame nawufutha kuphuma into ebusweni izinduna, phinde futhi uphuze futhi nala uzoklineka noma-ke futhi kube kule mbiza le nakhona kuyahambisana. Abangasilethela ukubona-ke namhlanje ngilesi esemali bathi asikalungi, kodwa-ke sobe sikhona naso ngasikudala lesi esemali, ukuthi imali ingabaleki, imali ikuthande, ube negazi futhi nasemalini siyeza naso singangalesi siyeza. Mbukelo khona ekhaya nesazi sike savezwa kakhulu. Bese siba-ke nemfihlo-ke ngane zakwethu, nansi-ke imfihlo-ke la ikhona khona. Makhandlela lawa awu-3 besibona elimhlophe liba lesi-4 uyalikhanyisa. Sasa le bhodlela leli ufake ukuthi le metshiso bese uthi kodwa mali awungiboni yini ngikudinga kangaka, uthi gco ufake phakathi emanzini akho egeza bese uyahlamba soyakhuluma. Emveni kwalokho awusuka madoda ukwenza lokho, bese uyaqala uyagada from 3 days ugezela ukuthi uzakwenza ini. Lila bhodlela leli-ke lakhiwe mbukelo khona ekhaya, akhona maningi asikwazi ukuwaveza kodwa nje-ke vele akhona asatholakala ngoba sekufuna kakhulu impilo business liba basho ezikaMthandazi Dlamini. Nale bhodlela leli-ke nawugembula kakhulu liyakusiza ekugembuleni nasemalini nasentweni nje ey'ningi. So ibasho zami ngane zakwethu lezi zifuna umuntu ogembulayo, zifuna umuntu ofuna inhlanhla, into ofuna umsebenzi, into ofuna umshado, into ofuna ukulotsholwa, umuntu ofuna ngathi abantu bangamthanda abantu abaningi entweni azenzayo aphumelele. Angiqhubeke kubhizinisi into lapho egijima kakhulu. Mbukelo khona ekhaya nemkhuleko ngihlezi-ke nginawo. Uma ungakholwa ukuthi abantu besintu bayasebenza futhi abantu besintu bayavumeleka eBhayibhelini, hamba uvule
uZikorinte Zikorinic, yeah, Zikorinic 16 evesini lika 12 ngomnyaka wama-39 umbusi kwakhe uAsafa waba nesifo ezinyaweni zakhe. Isifo sakhe sasinzima kakhulu, kepha akafunanga uJehova esithweni sakhe. Izinyanga abefuna izinyanga zodwa. Zikorinte 16 verse 12. Thola umuntu ebegula anenkinga yesifo esithize, mhlawumbe kwakukubola kwenyawo. Kulokugula kwakhe abengadingi uNkulunkulu, abedinga izinyanga noma ke izangoma noma ke angithi bila bendabuko. Kukhona kumbulo khona ekhaya eBhayibhelini. Inkosi ibusise kumbulo khona ekhaya. Kulabe kunye nawe ngisePiet ehlala ungidinga ngifayele inombrweni yami oyaziko 07 noma ke u-073 ngisePiet ehlala lambulo khona ekhaya. Nawufona ngicela uwenze appointment nombuzo ukuthi ngakuphi bese uyeza. Ungabuzi into eziningi ngoba okuningi sekuchaza sihlezi sibhizi 24 hours. sePiet ehlala inkosi ibusise ngisayone. Ngiyakhuleka nisubscribe nitshela nabanye ukuthi ukhona umprofeti Dlamini ngizalwa lapha ekhaya eSwatini ngahlathi. Ngibuyela onke amazwe, Zimbabwe, Swaziland, America, UK, Zimbabwe, South Africa, kuphinda kuphi lapha eDurban, Jozi, Thembisa, Witbank, Nyanazi ngiyalandela kakhulu. Emelo anganilahli, inkosi imbusise, ngiyabonga.